Sanibonani bafethu. Lo bingelelayo onkanyiso kaMakhoba adomeni kaPolo. Abantu abaningi ngiyacabanga ukuthi banokuyibuza ukuthi leli gama likaPolo laqhamuka kanjani. Hayi no bafethu, leli gama laqhamuka cishe ngangifundayo grade 8 ngokwesilungu. Ngifunda grade 8 ngifunde eGala la laqhamuka khona leli gama. Ngilethiwa enye insizwa kaNtuli ekuthiwa uMavini. Ithe kwinje ngokwethambo phake impela ngabe nje nginankinga yangetha leli gama futhi ngabona ukuthi hayi angilivumi leli gama ngoba akusizi ukuthi ngibaleke ngoba determined ukuthi ayibalekele determined ekulandelela ngayo ke. Wathi hayi wena futhi uyileli iPolo leli lizoba international. Hayi ngathi hayi kulungile sengivumile enkaba. Sagcina ke leli gama litrenda kanjalo kwaya ngokuya ke ngoba bengiyinkabi i-sociable gijima nasengomeni yabo. Ziyazi nje ney'kole ey'ningi. Ngisho komagemfana besiye sifike sidla abafana ngoshameni uyabo. Nasengomeni ke futhi la bengida khona ngaphansi kwegosa lami uthwalo ufube noqhude. Bayazi nabo ibandla besebenzisana nalo ukuthi besifike sishaya insizwa siqoba ababhemu. Kube manzi phansi. Masivakashela amagoso sihlangene namagoso amaningi namasoshawo zonke izinto zangakithi. Ngaphansi kwamagoso omxhashazwa, osichitho, osokisi, omdubane, omlabalaba, ugosa lakithi amakhomo. Bengifike futhi lapho ngibe umfana lona ongakhonsela ukuphapha kodwa mase kufanele ngenze into kufanele ngiyenze ngoba leyo nto leyo ngisuke ngizoyenza ngineshow yakho ukuthi ngizoyenza. Angifuni umfana wethithize phambi kwami uma ngimbona ukuthi athiza kufanele vele ngisheshe ngimhlehlise ngonyawo yabo ngoba ngidlala nomfana ngonyawo. Bese ke ngiza la ukusebenzisaneni kwami nomthandeni abaningi bayibuza ukuthi ngaqala kanjani yabo. Bafethu ukusebenzisana nami nomthandeni uqale le kosibiza abadlwane sekwamasha. Angisanda kufika futhi kwamasha uyabo. Kusho ukuthi bese ngidibana nebandla umngoma ethi hayi kunenkabe kufanele siyibona lezansi 17 ngoba ngihlala kwamasha ibona behlala ngase 17 yabo. Ayi kungenzeki ngalelo viki lelo kufanele kwenze ngalo kuphinde gweqe elinye futhi efike lokho efika nje isangoma lapha endlini. Hayi agcina ngithola usuku ngoba bengumuntu ompintshekile yabo ngibhizi ngento ezithize yabo. Ngithemba sengifikile lapha safike sazwana kakhulu nebandla lapha ngoba samfica enalenkabi mangaphosisi umfundisi. Thina sisuka elokuzeni bese kwamasha besihamba nomshovo so kuyimina umshovo umngoma. Sabafica lapha kwakuhle yes sahlangana nebandla sazwana kahle kwakuhle. Engichaza ukuthi engiqonda ukusho ukuthi ngamanye amazwi ngicela ukubonga kahle hle kumthandeni. Indlela esisuke ngayo le kude sihlupheka sizabalaza silwa nempumelelo kuze kube yimanje. Ngiyabonga kakhulu ngoba naye ela akhona ngiyambongela futhi kakhulu uyabo futhi akaqhubekele phambili kunalokho kusekuncane lokho sazozuza uyabo. Ngibongisa ukuthi indlela besiphathene ngayo naye yabo osekwenzekile ke bafethu okwamanje ngizocela singakunaki ngoba uNkulunkulu izinto ezihlela ngendlela yakhe yabo ngoba kusasa ungalala ukuthi uyaphila kusasa uvuka usushonile yabo. Ngiphinde futhi ngibonge kakhulu kubalandeli bayo iRed Nation. Ngiyabonga futhi kuleyo ndawo uxhaso nje ababilikhombisa kuthina siwazivuka thina besike sicishela ugesi la sidlala khona siphume ngoback door silwa nempumelelo njalo. Ngakukhohlwa lokho silwa nempumelelo uyabo. Ngibonga ixhaso babelwenza yabo kuze kube manje kuze kube manje ngoba nami sengiqalile ngiphumile senguPolo nje. Anginenzela konke anginakho wangishiya ngosuku. Nginenzela konke anginakho dala yena wangilahla ngosuku. Ngangimenzela
ngizela konke angenakho yena na wangishiya ngesikhathi sebhizi mane wangilahla ngesikhathi senjabulo wangishiya ngosuku lokuqala mina ngihlonipha laba bafana bamaPOLO yibo kanye laba balutha intombi yami mina ngisalutha laba bafana bamaPOLO yibo kanye laba balutha intombi yami usuyothola wenhliziyo yami usuyothola moya tsenani usuyothola wenhliziyo yami usuyothola moya tsenani amathemba wema amathemba miwema amathemba wema amathemba miwema ngihlonipha laba bafana bamaPOLO yibo kanye laba balutha intombi yami mina ngisalutha laba bafana bamaPOLO yibo kanye laba balutha intombi yami usuyothola nawe moya wami usuyothola moya tsenani usuyothola wenhliziyo yami usuyothola moya tsenani futhi anginanqana muntu ngifuna ukucacisa lokho anginanqana muntu angixabene namuntu yabo ngizoxabana nengoma nje into engizoyenza yabo ilokho nje ngizokwenza ngizolwa nengoma mangilwa nengoma futhi nakhona hayi ukuthi ngizothuka umuntu cha ngithuka umuntu ngithemba ukuthi nizwile na ku EP yami engenzile akho umuntu engike ngamthuka ngishaya ingoma nje kuphela ngishinga njengomfana yabo ngizocela uxhaso lweni bafowethu konke umuntu othanda umaskandi nothanda engikwenzayo ngiyacela uxhaso lwakhe ngoba ngumuntu kuthiwa umuntu ngabantu uyabo isigcino nje la isikhona umuntu ngabantu so ngiyacela uxhaso lwenu kini nonke enisupporta umaskandi ngiyacela uxhaso lwenu bese ngibonge futhi ebandleni bengisebenzisana nalo umshovu omgomo umfundisi omashonisa okhethi umanqoba nalo lonke ibandla ngiyabonga bafowethu ngibonga nje inhlonipho yenu ngibonge futhi nami indlela ebesiphathana ngayo nani yabo lentombi yakho shaya kanje akayithandi nene thanda umkhulu wami ngisho umkakho mshaya kanje angaze nithi nxa kumina nami angaze ngithi nxa kumina ngiyabonga kakhulu bafuthi niqhubeke kanjalo nje nibambe nami ngizoyibamba la ngikhona uyabo angeke ungizwe futhi ngithi nxa kumina so nje indlela esiphathene ngayo ngibonga kakhulu bafethu kuze kuye kufika komacekeceke ngiyabonga futhi lapho indlela kwakusetshenzwa ngayo uyabo so nje alikho okuningi engizokusho kusukela manje ngizothanda ukubonga nje bese ngivalelisa ngiyabonga Ihawusha yewe mngoma bathi nabangaseko khuluma mngoma Ihawusha khuluma ngizwe bathi nabangaseko khuluma mngoma Ihawusha khuluma ngizwe bathi nabangaseko
Ngisho ngengane yami ushiki noshova iyalozi yawina sho nompimo ingane yami ushiki noshova inhle yona yembe iyalozi yawina inhle yona yembe ingane yami ushiki noshova inhle yona yembe iyalozi yawina Ngisho ngengane yami ushiki noshova iyalozi yawina sho nompimo ingane yami ushiki noshova inhle yona yembe iyalozi yawina inhle yona yembe ingane yami ushiki noshova inhle yona yembe iyalozi yawina